Mntana kaNkulunkulu, ngiyamthanda kakhulu uJesu. Ngithanda ukuhlabela kancane kodwa ngiyasaba. Lithi kulo liyabasebenzela abalikholwayo, liyabasebenzela. Hallelujah! Inyanga yabantu abasha. Hallelujah. Inyanga yabantu abasha. Ikhona ngala. Abantu abasha. Amen. Hallelujah. Bahlale phansi. Oh Jesus. Sifuna incwadi yethu kuMshumayeli chapter 12 verse 1. Hallelujah. Lifundeka kanjena. Futhi ngikhumbula umdali wakho emihleni yobusha bakho. Amen. Futhi khumbula umdali wakho emihleni yobusha bakho, zingakafiki izinsuku ezimbi, ingakasondeli iminyaka asho ngayo ukuthi angithokozile. Amen. Amen. Haleluya. Lithi izwi lethu, khumbula umdali wakho ey'nsukwini zobusha bakho. Amen. Amen. Bengithi kubantu abasha, simkhumbule bazalwane, asimkhumbule ngoba iy'nsuku zethu zizophela masinyane. Haleluya, haleluya. Lithi izwi lethu, futhi khumbula umdali wakho emihleni yobusha bakho, zingakafiki izinsuku ezimbi, ingakasondeli iminyaka asho ngayo ukuthi angithokozile. Amen. Bazalwane, kulolu hambo esikhethile, kusho ukuthi uNkulunkulu khona azofika kule ukuthi angathokozi kancane into esenzayo. Haleluya. Bengithi manje usenamandla, umuntu omusha, usakwazi ukusukuma, usakwazi ukuhlabelela, usakwazi ukuba phambi kwebandla ushumayele. Yo. Asimkhonze ngakho konke esinakho. Haleluya bazalwane. Oh, Asiyinikela thi, siyagcina ngathi ngesiphinde sezilutho ukuthi simthandaze. Haleluya. Hayi man. Uyinikela manje, ungumuntu omusha, ngiyathembisa wethi fika la umdala khona bese wazi ukuthi eyakho indawo ubalekele la. Yo. Yo. Eyakho indawo ubalekele la. Hayi. Haleluya, haleluya bazalwane. Uma uthembe uNkulunkulu uzoba nzima, right? Uzo-challenge, kodwa ngiyakuthembisa konqoba yena. Hayi. Kokugcina yena. Haleluya bazalwane.